othi nje nanti ivesi ngicela unikhombe ivesi lo muntu wayizalelwa nge-25 December Jeremiah 52 ukuthi ngoDisemba nge-25 kwakwenzakalani Jeremiah 52 Jeremiah I think it's 52 52 khona ungaze ngize into engekho verse 31 lena ke ngizoyifunda ngesizulu kuzosizwe kahle Jeremiah 52 verse 31 sengafunda yebo bazali basacinga okay kwathi ngomnyaka wamashumi amathathu nesikhombisa wokukhunjulwa kukaJehoyakim inkosi yakwaJuda ngenyanga ngicela uqala phansi kwathi ngomnyaka wamashumi amathathu nesikhombisa unyaka ka37 angithi yes wokuthunjwa kukaJehoyakim inkosi yakwaJuda kwakunyaka okwathunjwa ngayo inkosi uJehoyakim ela nizwe kahle ngenyanga ye12 inyanga yesingaki le inyanga ye12 25 inyanga yesingaki no hayi usuku inyanga 12 funda ngesiphosa lapho ngifunda khona mhlamba bazoso inyanga ka12 yes inyanga ye12 funda sisi 31 yeah kwathi ngomnyaka wamashumi amathathu nesithathu wokufundiswa kukaJehoyakim ukumkani wakwaYuda ngenyanga yeshumi nesibili inyanga yeshumi nesingaki kusho ukuthi inyanga esingaki le 12 yes12 zingaki inyanga ukhalendeni 12 kusho leyo nyanga ubani December yebo qhubeka ufunde ngosuku lamashumi amangaki amabili amashumi amabili angaki qhubeka ngosuku lamashumi amabili anesihlanu ubani loyo 25 December yes kwenzakalani qhubeka Evil-Merodaki ukumkani waseBhabheli ngomnyaka wokwenziwa kwakhe ukumkani wayiphakamisa inhloko kaYehoyakim ukumkani wakwaYuda. Lalelani bazalwane kuthiwa ngesikhathi le ndoda ibekwe inkosi yakhulula lo edele ngomhla ka25 December lo wayeboshwe ngonyaka ka37 wokubusa kaJehoyakim wamkhulula etilongweni nge25 December kwakuyinyanga inyanga ye12 ngosuku lamashumi 25 ukhona uJesu wazalwa ngalelo langa thatha izinto zonke lezi ezigcwaliswa abantu ezingekho othi mawufika ezweni uthi ayikho iBhayibheli uconfirm ukuthi idate kaJesu ayaziwa inkosi uHerod yathi kuye uzelwe nini lo inkosi nazazi zathi asazi kodwa sibona inkanyezi kwelasempumalanga kodwa simazi ukuthi uzelwe nini lithi iBhayibheli bahamba kwadlula 2 years behambile bangabuya uyathukuthela inkosi yasithi ngoba babuyanga yathi akubula umntwana osuka ku2 years kuye kumntwana ozelwe yini indaba akubula umntwana ona 2 years kuye kumntwana ozelwe makwazi ukuthi wazalwa nge25 yindaba angithi sizathi idate yayingaziwa into ababeyiqonda ukuthi lo mntwana ngokwesikhathi abahambe ngaso kuna 2 years kufanele kubulawe ingane na 2 kuya phansi ngoba idate ayaziwa uma zalwa nge25 yini ngaqondwa ngengane zange25 so bazalwane asisho into engekho ezwini nento eshintshiwe sishintsha ngoba izwi lishintshile uma engashintshwa nginjalo ukugqoka nje azangishintshe ukukhuluma kwethu akushintshanga simi nje lapho izinto ezishintshiwe senza lezo njengoba izwi lisho njalo angazi noma siyezwana yini amen ngicela uqedela ke sibuyele lapha kuLevi Levi 1 sengiyaqeda khona funda kuba kufunde lapha kuLevi 1 going to verse 6 thina siyalifunda iTestament elidala senzela nalabo abathi abalifundi bazi ukuthi siyalifunda verse 6 ufunda 8 manje yes yeah verse 9 ezona izibilini zalo nentshungo zalo mazihlanjwe ngamanzi
aqumisele ngezonto zonke umbingeleli esibingelelweni. Hlala phansi. Niyabona bazalwane ngicela nibuke lenkonzo lokuthiwa uyozikhipha izinto ezingaphakathi angithi enyama lezi azihlanza azilungise. So mayesihlanza sizobekwa phezulwani kweyinkuni kuzobeka umnikelo phezulu kweyinkuni. Thina kuthiwa ngesigeze siyizwi sesihlanzekile ngaphakathi ngoba sigezwa ngani? Ngezwi. Asisagezwa abazalwane ngokuthi sinikelela iminikelo ekuthiwa kuhlanza ngaphakathi kodwa ingaphakathi lihlanzwa ngezwi. Kuthiwa ngezwe ngilikhulumeka inini igezekile. Amen. Umuntu ugezwa ngani? Ngezwi. Uthi uJesu mina bayamcela abapostoli bathi hawu salusa usigeza nezandla phela wabageza inyawo wathi hayi ngamazwi engiwakhulumeka ini senigezekile nihlanzekile ngoba umuntu uhlanzwa ngezwi. Iyona nto ke ehlambulula umuntu imhlanza ayikho enye into emhlanzayo umuntu. Amen. Uyihlanza ngani? Ngezwi. Senihlanzekile. Ngizamqonisa ke bazana ukuthi sazi ukuthi uzohlangana nabantu la ngaphandle bethi hayi thina sesithola ivangeli elisha sithola ivangeli elithi iTestament elidala lumthetho alifundwa. Uthi uPaul mayekhuluma uthi leli dwala abalishayayo abaka-Israyeli abaphuza kulo lalinguJesu lelo dwala. Wayekuphi uPaul lapho? Wengekho. Kodwa uthi lelo dwala enaphuza kulo lalinguJesu. Ngoba ngesikhathi niphuza kuleli dwala naphuza kuyo uJesu. Kuthiwa baphuza kulelo dwala. Yingakho mase sifika kuJesu kuthiwa asehlukene phela noIsrayeli. Ngoba naye waphuza kulo leli dwala elinguJesu. Amen. Sehlukene? Sehlukene? Uma sehlukene pho sifunani ke Testament elidala? Fokushola ukuthi baphuza kwidwala elinguJesu. Ngoba leli dwala lele kuphuza khona thina. Nabo baphuza kulo. Yingakho uJesu mayelenga esiphambanweni ngixolisa ngoba lamabhayibheli leli verse engishoyo awanalo balikhipha. Leli lithi uJesu wehle esiphambanweni wehlele Hades. Lithi wehla waye Hades leli lenakusasho balikhiphile lelo verse. I think chapter 7 kuLuka. Balikhiphile lelo verse uthi wehlele Hades waye endaweni yabafileyo wayolanda ihluthulelo zokufa neHades wayithatha lithi wavulela ababesekufeni. Yila ke bazalwane mawufunda lento eshiwa ama-wash tower. Awusaxoxa kamnandi namhlanje. Lento eshiwa ama-wash tower ukuthi abantu abezulwini ba-144,000. Kukhulunywa ngabantu asebahamba. Elithi iBhayibheli babevalelwe eHades. Ngesikhathi uJesu lenga wehlela khona eHades wayobavulela. Lithi iBhayibheli kwavuleka ngisho amathuna abanye babonakala eJerusalema behamba phakathi kwabantu kuvuleka amathuna. Labo bantu abazange besabuyela ethuneni. Lithi iBhayibheli wafika uJesu wayithatha ihluthulelo zokufa wasethatha iparadise walehlukanisa neHades phansi wenyuka nalo iparadise. Wasevulela nabazalwane bonke uDavide noMoses abafa ngaphambi kaJesu akekho sethuneni. Amen. Awuvuli Isambulo chapter 7. Nizobona ukuthi nidlalela abantu abahambe bedayisa ophaphama la ngaphandle. Ayikho lento yabo abayikhulumayo. Kuthi khona abantu aba-144 abayezulwini. Chapter 7 kwiSambulo. Ngicela ukunikezela ngelesizulu iBhayibheli. Ubani okhona ukufunda isizulu? Sisi uyasifunda isizulu? Ubani ofunda isizulu? Ofundele lesizulu. Uzolikhona? Lesizulu. Funda iSambulo, vula iSambulo, iSambulo chapter 7. Chapter 7. Chapter 7 kwiSambulo. Khona setholile? ISambulo iRevelation. Okay. Revelation chapter 7. Ngifuna siyibuke lento esho abantu ukuthi ayikho ezwini bahambe befundisa imfundiso engekho. Revelation iSambulo sekugcineni chapter 7. Mama ngifundele. Hayi letheni bazalwane ngifunde mina. Isizulu lesi. Okay. Wena ukufunda bazalwane. Isambulo chapter 7. Hey, kama kaibhele ke manje. Ucheka bazalwane. Uyivumele imfundiso sister. Awuqale ku verse 1. Isambulo chapter 7. Kwelesingisi bakhona abasheshe bayibone la ibhalwe khona 144 wabantu abayezulwini. Inkulungwane ezi-144 zabantu abayezulwini.
chapter 7 Chapter 7 isihloko sithi izinceku phakathi kwezizwe zakho. Oh, chapter 14. Naku verse 4 iyafundisa. Chapter 7. Yeah, chapter 7 verse 4 and I hear the number of them. All right. Kala chapter 4 verse 7. Kala chapter 4. Kala chapter 7 verse 4. Yeah. Yes. Chapter 7 verse 4. Ngase ngizwa umumo wabekwa. Ufunde kakhulu ukuze ngifuna bayizwa abazalwane singakhuluma into esingayazi. Verse 4. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu izinkulungwane ezinkulu namashumi amane nane. Ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana. Babekwe uphawu ezizweni zakwabantu. Zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Ngifuna sisho bazalwane babekwe uphawu ezizweni zakwabantu. Abantwana bakwa-Israyeli. Kubekwe abantu aba-144,000 kubantwana bakwa-Israyeli. Sibaliwe thina lapho. Fundi. Verse 5. Esizweni sakwaJuda babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyishumi-nambili esizweni kwaJuda kwabekwa abantu abawu-12,000 kwaJuda. uJuda uphile ngesikhathi sethu. Cha, yep. Esizweni sakwaRubeni abayizinkulungwane eziyishumi-nambili esizweni sakwagadi abayizinkulungwane eziyishumi-nambili. Niyabona ke mana sisi, niyabona ukuthi kubalwa izizwe zaka-Israyeli asibalwa thina. Kubalwa izizwe zakwa-Israyeli abantwana bakaJakobe bowu-12 uthiwa bakhishwa 12,000 kubo kwaze kwahlangana 144 wabantu. Akubalwa ngesinye isizwe lapho. Kuthiwa ke emva kwalokho kwabuye kwaba ngicela sehle ngifuna sifike la kuthiwa khona emva kwalokho kwabuye kwabonakala esinye isizwe. Nangu ne verse number 9, funda number 9. Emva kwalokho ngabona bhekake isixuku esikhulu. Kuthiwa emva kwalo 144 kwabuye kwabonakala ini? Isixuku esikhulu esinani fundi. Ebesingenakubalwa muntu. Sivela kuzo zonke izizwe. Ungajahi ngifuna ufunde kahle ngoba ngifuna abantu bayizwe. Kuthiwa kwabonakala isixuku sabantu esikhulu esinabantu abangenakubalwa. Sivela kuzo zonke izizwe. Emva kwalo 144 usongenile. Lo abantwana bakwa-Israyeli bodwa, abantwana bakaJakobe. Kwase kuvela isixuku esinabantu abaningi, yebo. Sivela kuzo zonke izizwe. Yebo. Nemindeni nabantu nezilimi. Nezi ukuthi manje akusabalwa uIsrael wodwa. Sekuthiwa kubonakala isixuku esinabantu abaningi abakhuluma izilimi ezihlukahlukene abavela emindenini ehlukahlukene. Emva kwalapho ngoba laba bokuqala bazalwane bahambe uJesu mayehlele endaweni yaseHayidesi enyuka nabo. Thina silinde ukukhala kwecilongo la kuzolandwa khona ibandla kuthiwa kuzoza imindeni yonke. Hlala phansi sisi. Ngiveza lento yoyeni yokuhamba niqosha ophaphama labahamba edayiswa lemgwaqweni nithi kuthiwa abantu abayizulwini ba-144. Ngicela ukubuza ukuthi abantu abahlala eRandfontein bangaki? Idemarcation nje yaseRandfontein ithi abantu baseRandfontein bawu-100 bawu-200,000. Njengoba eRandfontein su-200,000 abantu abayizulwini be-144. Uyalibona ukuthi izulu lincane kanjani? Alilingani ngisho nomhlakeni. Alilingani nje neRandfontein nje iyodwa. Yodwa nje iRandfontein. Uma abantu abayizulwini be-144,000 kusho ukuthi lincane alilingani ngisho neRandfontein. Yeah. Izulu malinjalo. Should alilingani ngisho neRandfontein. 144. Kusho ukuthi lo maku-144 kuzosala abantu abawu-100 kuzosala abantu abawu-60 abawu-54,000 kwabasemhlakeni angisho abase-South Africa angisho abamhlaba wonke ngikhuluma nje ngeRandfontein yodwa. Ngiyabona ukuthi lincane kanjani lelo zulu lincane malinjalo lincane kakhulu elama-watchtower-ke lelo kungenela abantu aba-144 lawo asela ama-watchtower esihogweni wonke ngoba wona waye ezulwini awaye ezulwini. So njoba engayi kusho le 144 iyona esivalile ezulwini ngoba lincane. Libuke nje baba njoba udriver wona nje bakufaka kusho ngabe usudriver waliqeda lonke izulu ngihamba ngale truck yasemsebenzini ngendlela encane ngakhona. Basuqedile udriver nje kulona lincane. Nami futhi ngawalka kulona ngendlela encane ngakhona. Ngajekele ngekahisi ngibuye ngiye Western area ngibuye ngiyele uyabona nje lincane. Amen. Uma lithi kwabuye kwabonakala imindeni yonke emva kwalokho yithi-ke labo okuthiwa izilimi zonke imindeni ngemindeni bevele ezizweni zonke.
sekuyithi lapho asingeni kanye nalabo abantu ngoba sebedlulile vele sebengapha yiko uma ufunda mawuqhubeka nokufunda iBhayibheli lithi bayosehlulela thina ngoba sebengaphambili bazohlulela thina masifika ngokuthi lokhu uNkulunkulu ayesho ukubona sikwenzile yini sohlulelwa ngabo ngoba bona sema yiko iBhayibheli lithi sinefu lesixuku sofakazi abasibhekile yilelifu lalabazalwana sebengaphambili kwethu akwenza lesongela kanye Israel lokhona enhlaleni uthandazela lolwa namaPakistan abayezulu indaba abantu badinga bamukela uJesu njengathi kuthiwa basilelwe inkazimulo nabo njengathi dinga bamukela uJesu Israel ekhulunywa ngayo sungele ezulu yilo oqala lona nje hayi ufana nathi udinga uyinikele kuJesu ngiyamizwa nje bhetha kolomnye baba ebhetha la eshumayela ethi mina sithandazela uIsrael ngoba ngabantwana bakaNkulunkulu uma singawuthandazela ukuthi muphi ngoba uIsrael ekhulunywa ngayo leBhayibheli uhambe wonke akusalanga muntu laba nje bayizalele funda amakhosi asibili uzobona kunezinto enkosi lithi wafa wonke uIsrael wayemazi uNkulunkulu kwazala uIsrael ongamazanga uNkulunkulu ngisho laba abangamazanga uNkulunkulu lebe bathandazelayo bonke laba bafuna bamukela uJesu basindiswe ngicela labazali ngaze inkosi iphume ngefire kodwa ngiyaqinisa abazalwane ukuthi impilo yethu yobuzalwane ayikhandekele phezukwezu amen ayikhandekele phezukwezu nawe zizwe nawe uyibona ukuthi umzalwane ngezwe uyazi mina la kunabantu abakhithiza abanokumfonela abashe ezinye izinto bona nje ukuthi mina ngibambizwe angibambi into zabantu ngibambizwe noma bangafika nento entsha mina ngishintshe ngoba kushizwe mhlawumbe lento lebekazi abanye abezuyizwisisa bakumkhiphisa amacici esontweni kwenze njani leli sonto lakhona nobandlululo bathi phela thina siphila isidala thina bathi siphila isidala funa uGenesis 35 Genesis 6 verse 35 Genesis 6 or 35 35 yes 35 verse 6 verse 1 to 6 isho ngakho yeah 35 yeah ufuna verse 6 verse 6 okay Sorry. Verse 4. Verse 4. Chapter 35, Genesis, verse 4. Verse 2. Verse 2. Yes, verse 2. Verse 2. Yes. Wathi ke uYakobi kwindlu yakhe nakubo bonke abebenayo. Susani izithixo. What is Susani in? Izithixo eziphakathi kwenu. Yeah. Mina ngizihlambulule uthi inini ihlambulule bese ngiqokani? Ngubo zimbini bafana. Ingubo ezibokhekayo. Yeah, niqoke kahle. Yeah. Futhi nisuse izithixo bese niqoka ngendlela enjani? Right. Qhubeka. Imnandi wakufunda wena. Yeah. Verse 3. Sisuke sinyuke siye eBhetheli. Yep. Senze khona isibingelelo kuThixo. Yep. Owaphendula ngomhla wokubandezeleka kwami. Obe nami endleleni engihamba ngayo. Verse 4. Yeah. Bazinika uYakobi zonke izithixo zasemzini. Oh, bamnika zonke izithixo zasemzini yabo ngaphambi kokuba baye kuNkulunkulu balethe izithixo kuyena. Ngoba kuthiwa bayihlambulule bayilungise bazodibana noNkulunkulu kiwe altar. Abalethe izithixo kuthiwa bayiletha balethana. Bazinika uYakobi zonke izithixo zasemzini ebezisesandleni sabo. Oh, izasezandleni zabo, yeah. Namajikazi ebesezindlebeni zabo. Awuphinde. Benze njani? Bamnika nani? Namajikazi ebesezindlebeni zabo. Oh, asifunde ngesiZulu.
bamnika kuJakobe izithixo zonke zabe zizwe ezazisezandleni zabo namacici esezindlebeni zabo bamnika namacici lawo masikhabe bekhipha izithixo ezinye abayikhipha bakhipha amacici usho iBhayibheli ukuthi bamnikeza nazo ngesikhathi bezohlangana noNkulunkulu bethempelini bamnika namacici ezinye zezithixo usithi uwabala uNkulunkulu nezithixo yeah izithixo zonke yebo